intombi, omama, izinsizwa, obaba abayimakhehla, nobaba bayizalukwazi, omama bayizalukwazi njengalo. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngicela ukusukuma nje nokubonga. Zake zahamba intombi zami ziye evusushaba. Ogogo bekade bengala ushabeni. Ngangakwazi ukuya. Ngangazi ngani ukuthi umnandi kangaka. Khona abantu abadala kube khona abayikhulumayo ezinganeni ekwakhe. So omama ke sinisihlolayo. Ave sinezinkinga. Uma sinezinkinga, ezinye inkinga zibe zicreate yithina siwomama. Ngoba siyakhuluma. Sikhulumela futhi. Intombi ihamba nenkinga. Mayinenkinga intombi ayibe phakathi kwami njengomama ohlolayo nentombi bese kuba uma wayo wesithathu kungabe sekuba yeyomphakathi ngoba uma seyike yahamba yabe yomphakathi iyasuke yazibulala lengane kodwa iyona eyazi ukuthi ubani obhibhise lesa silonda. Ngisho ngithi entombini noma yiphi intombi ayokwazi ukuthi inesilonda esibhibhayo. Isilonda ema sesibhibha siyavuvukala, sibe nobovu, sibe buhlungu, sidinga ukukhanywa. Akumnandi ke masekwenzeka konke lokho kuyona. Ezinsizweni, izinsizwa azibuthiwe. Inkinga enkulu. Zingabuthwanga izinsizwa. Ave zidlala ngalezi ngane. Uthi ekhuluma nayo, eshela nje. Yinye into ayijahile kuyona. Meke wasondele eduze kwayo. Meke wayibuka ngamehlo kana umuntu wesilisa futhi uwiki. Meke wabona ithanga wabona ibele. Yabona ithanga. Entombini vela thandana nayo, vela phele. Kanti phela bakithi. Uyabona nje wazingagqokile ezingambethe zinje. Ila nathi siziqhenya khona ngobuhle bazo. Intombi yinhle ngebelelayo. Abantu besilisa ave bezigebengu nami ngeke ngibone mangase kuthiwa ke ngiphinde emuva ngingathi lishaba kongiqolele nje ungibangela ukushisa ngoba nje wangifaka esilingweni mangapha zami ngiya ku60 manje ngebhadi lokho wami umyeni wena waba umyeni wami impilo yami yonke angizange ngibe nezinsizwa ezingishela zingiziqome. Nani ke bantu bami ngiyiphethe nje lengane ngiyiphatha ngokukhulu ukukhuleka uma wayo ugane washada ena 32 years ehlolo nina ngoba phela bakhona abantu abangaphambili kwena abayima legends nihlulwa yini ukubambelela kuleyo nto nayi inqaba uyazizwa izeluleko zayo futhi engathi ngahamba nje siloku sihlala nabo nasemakhempini sibacele bake beze nje bazoselulekela izingane akusho ukuthi asizeluleki siyazeluleka kodwa mase kufika omunye umuntu iyayizwe ngokwehlukile nalophuthu ehlala iludla endlini ngoba phela kunzima ukukhulisa ingane bafowethu nizithande izintombi nizihloniphe odade wenu laba unganikeli ngayo ingane ngoba nakungeyona kini uthi hayi mfethu noma ungavaya naye nankinga nani izintombi zithandeni uziphi nje awuvela uvaleke ngci isilonda ukuze singabhibhi ngiyabonga ngoba ngizoze ngone